Benkosi nina besilo nina bakaMdlokombana kulo lonke likaMthaniya la kufika khona lo mbukiso woMlaba Media. Ngicela ukunibingelela ngiphinde nginamukele kwisiteshi esikhulukazi uMlaba Media. Ngibingelela mina umfo kaNkeshenkeshe umJJ Vete bafazi bagangile bavulela ikhandlela maqede yenzeka leyo mpahla kulowo muzi. Unkunzi sematholeni imbongi semaximbeni abaningi bashiya endleleni bemile bekhamisele bethukulela enkondlo baxakile. Phela bese ngifikile nezikhali zami sengilolile sengisho ipeni iphepha nalo lwimi lakwaZulu uZulu omkhulu ongangezulu ngingumZulu phaqa futhi ngiyashaqa amafindo bekufasiwe ngiyaqaqama. I-lifestyle yobujongo, i-lifestyle yobubhinca, i-lifestyle nje yokuthi ngifuna ukuba insizwa yakwethu, ngifuna ukuthi nami ngelinye ilanga ngibe umnumzane. Iyaye ukuthi kube into ongafuni ukuthi uyisikaze ngoba uma ke wayisikaze ungena ungabusaphuma, kodwa ngifuni ukwenaba kakhulu ngaleyo ndaba. Udaba engikulona ke namhlanje udaba lawo lezi insizwa lezi ezintathu okuKabza the Small, uKabza Elihle umfo kaMotha, ehambisana nalaphana uSicebi inkosi yamagcokama umfo kaDlamini phansi eMsinga, kanye naye laphana umfo kaZulu umzukulu kwaBaqazile phansi ondini omahlikihlikana kwaQhiqholo kwaCeza. Lezi insizwa ke zise studio ke zihlanganise icwecwe sesihlangene limnandi ujulodwa njengoba nawe uyizwela ke kwi background le ngoma ekhala kwi background nasekuqaleni kwale video. Sengizoyidedela ke ne video ke bebeyenzile because bayenze i live video ngoba le ngoma isihlangene noma ke bengakalikhiphi usuku lokuthi i date izophuma nini, kodwa ke kuyakhombisa ukuthi kuzoba ingoma ke ezoba i hit kakhulu futhi ke izoba i-single ngeke kube i-album mhlambe noma kuthiwa khona abakuhlelayo, kodwa ke siyayijabulela kakhulu ukuthi ke there is a collaboration manje phakathi kwawo Kabza the Small kanye nabaculi amaskandi, and umzukulu ke has been ukuthi ngapha nangapha eshaya ngapha nangapha, and futhi useyakhombisa manje ukuthi lo shuni abewufuna ngathi uyawuthola ngoba lezi insimbi mawuzizwa kahle. Umfo kaMotha lapho uhlanganise kakhulu Kabza, uhlanganise kakhulu ingoma ezoba mnandi kakhulu lena. Lesingilabo kwesilinde ngabomvu sinjengomfo waMchunu ngizwe Mchunu uhlele estopini sileze emnothweni. Ake uyizweleke nami angakhulumi kakhulu, ake uyizweleke le ngoma ke nazi lezi insizwa. Ngicela udlule ngo like no share no subscribe. Thank you.